ngizibuza ukuthi mina ngithola no talking talk. Mina mangahluphi wena nawe uyihluphi. Wo dali kanti thwani lento yenziwa njani lento? Khuluma nami, awuthetha nami, hlala nami, mungangithandi ngikhulule. If uyazi darling ngibonile sinyako uphuma ngokusekuseni 10 minutes ago. Uyazi darling ngibonile sinyako uphuma ngokusekuseni 10 minutes ago. Mara zangu ngikhulumise, mara zangu ngithethise, mara zangu ngikhulumise, mara zangu ngithethise. Yazi baby nginemibuzo nje, lento yethu izophelela phi? Yazi nemibuzo elishumi, mane ndisibuza nisiphendula. Ngaba usandithanda, ngaba usangicinga na? Uphuma ngoku WhatsApp lona, uphuma ngoku ku Facebook lona, usanda uphuma ku TikTok lona, kodwa kaniphendula. Mara zangu ngikhulumise, mara zangu ngithethise, mara zangu ngikhulumise, mara zangu ngithethise. Yazi baby nginemibuzo nje, lento yethu izophelela phi? Ngabe izoshona phi? Ngoba uzangu ngikhulumise, nangesikhathi ngifonela zangu uyibambe. Kwendenzane sandla sami ungilahlile okanye ungishiyile ubona abanye, wena usubona abangcono nami. Bamthathile ulandile, bamthathile umdali, akangiphendula ku WhatsApp, akangiphendula ku Facebook. Bengicela ubuza na, ngabe usandithanda na? Okanye udlala kanje, okanye udlala kanje? Uyangithanda na? Uyazi darling ngibonile sinyako uphuma ngokusekuseni 10 minutes ago. Uyazi darling ngibonile sinyako uphuma ngokusekuseni 10 minutes ago. Mara zangu ngikhulumise, mara zangu ngithethise, mara zangu ngikhulumise, mara zangu ngithethise. Yazi baby nginemibuzo nje, lento yethu izophelela phi?